Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokukholwa. Ukukholwa into amabechaza abathi ayibonakali kodwa yenza izinto ezibonakalayo. Lokhu kusho ukuthi yonke into edaliweyo yenziwe ngokukholwa. Abantu ke abaziyo kangcono baze bathi yonke into idalwe ngezwi, then bese izwi ke lenza into engabonakali ibe khona. Kusho ukuthi yonke into iqala somewhere ngaphambi kokuthi kube khona. Lokho ke kungitshela ukuthi ayikho into ekhona engadalwanga, noma yinhle noma yimbi, kodwa yonke into idaliwe umdali okuyena odala izulu nomhlaba. Ngifuna kodwa ukuchaza into ethi ayikho into ekuthiwa yi-option mawukholwa. Mawukholwa uthatha indlela leyo yokukholwa, awukwazi ukuthi mawuthathe leyo ndlela bese uphinda uba ne-second option. Kusho ngendlela mawukholelwe ekutheni le ndlela ngizoyihamba iyongifikisa egoli, le ndlela ngizoyihamba ingifikisa empumelelweni. Awukwazi ukuthi mangabe kuba nezihlibe endleleni bese uthi no ngeke ngisayithatha le ndlela, noma ngizothatha enye indlela ukuze ngifinyelele lapho. Indlela yokukholwa doesn't have an option. There is only one option, and leyo option ukukholwa, nothing else. Yingakho sometimes abantu abakholwayo ibonakala ifaka ibangenisa engcindezini noma itesteka noma i-challenge indaba yabo ukukholwa sometimes, because bathi bekholwa uma beke bahlangabezana nezinto la ukholo lwabo ufuna litestwe khona noma libonakaliswe khona, liproveke khona, bathathe enye i-option. Yingakho kunomhlabeleli othi abanye baqala kule ndlela bayithola ngumcingo, abanye bayibona le ndlela inzima ingahambeki bese beba ingcosana bayobekezela, nabanye futhi ababekezelile baqala indlela entsha. You know why? It's because le ndlela yokukholwa ayinayo i-option. Yingakho abanye abantu bevele badecide ukuqala enye indlela uma ngabe bebona ukuthi izinto azihambi kahle. Kanti ayikho into enjalo ekukholweni. Ukukholwa is simple, kuthi sihamba ngale ndlela, iyona ndlela le esizoyimela, akukho kunye sokwenza. Abantu ke abaningi bayahluleka ukumelana nezinqumo nama decision abawathathile ngenxa yokuthi mabangabe behlangabezana nezinkinga endleleni, bazibona izinkinga ziba ngaphezulu kombono nalento le abafisa ukuthi bayi-achieve. Therefore, I'm simply saying to you, uma uthatha indlela, ukukholwa kangisho kuyosontweni. No, that is not what I'm saying. Ukukholwa yilento okholelwa kuyona, be it a spiritual thing, lento othi iletha ukuphila, lento eletha ithemba, lento eletha umbono, lento esustaina wena endleleni, yona leyonto. Whatever that you believe in, leyo nto mawukholelwa kuyona, kholelwa kuyona ngokugcwele. Ungathi sewukholelwa kuyona mangabe sewuhlangabezana nama challenge a challenger wena naleyo nto okholelwa kuyona bese uthatha inye indlela. Ngisho isinqumo awukwazi ukwehla ushone kakhulu phansi mawukholwa, fanele njalo uhlala ukukhuphuka, you press on so that indlela yakho izoya phezulu. Akekho umuntu wathi indlela yokukholwa indlela ezoba lula. Therefore, I'm simply saying there is no option kulento okholelwa kuyona. There is only one option, and ilo okholelwa kuyona.